Sesiside lesi sikhathi. Mina malume angisathandi manje. Njalo nje wena malume, uma ngekho umuntu la ekhaya noma umama uma ehambile, usunokungithinta-thinta nje ngendlela engayiqondi. Usunokungibamba-bamba lapho kungafanele ungibambe khona. Uzongitshela ukuthi konke kuzolunga. Uzolunga kanjani ukuthi kungafanele ukuthi mina malume angisathandi manje. Sengizomtshela umama ukuthi njalo yena uma ehamba la ekhaya, ukuthi njalo yena uma eke waphuma la ekhaya, wena usale ungithinta-thinta. Noma umalume uselinga usatha sengidala nje nomalume uziphothe. Kama umalume uyadideka, noma umalume uselinga usatha uma sengidala nje. Malume sophephela kobani uma nina nizokwazi ukuthinta thina lapho singathandi khona? Malume angisathandi. Mina uma ebuya umama ngizomtshela. Uma ebuya umama ngizomtshela ukuthi wena sonke lesikhathi ungishiya nawe nje, wena usala wenze ini kumina? Angisafuni malume. Kade ngithi uzoyeka, kodwa awuyeki. Uyaqhubeka njalo. Noma ngikhala, noma ngimemeza, ngizama ukukhombisa ukuthi angifuni lento oyenzayo, kodwa wena uqhubeka njalo. Ngizomtshela umama. Uma ngithinta lana